umqeqeshi weMamelodi Sundowns uMiguel Cardoso ukuvumile okuhle okuzuzwe yiqembu lakhe kulandela ukuhlulwa kwe-Orlando Pirates ngo-1-0 iSekhukhune United e-Orlando Stadium. Umphumela uqhamuke ngobusuku obubodwa iSundowns ibhaxabula kabuhlungu ngo-3-0 iRichards Bay FC ePitoli, okuqhubekisele phambili ukuqinisa indawo yayo esiqongweni seBetway Premiership. Lokhu kuhlulwa kuphazamise isifiso samabhakabhaka ukuthi anqobe isicoco, okwashiya endaweni yesibili ngamaphuzu angu-46 emidlalweni engu-21. iSundowns yona iqhwakela ngamaphuzu angu-58 ngemuva kwemidlalo engu-23 yaqinisa isicoco seligi. uCardoso ukubonile ukuthi ukushelela kwePirates kunikeze iqembu lakhe ithuba elibalulekile embangweni wesicoco, kodwa-ke ukugcizelela ukubaluleka kokugcina ukugxila nokungaguquguquki emidlalweni esele. Njengoba sekusele imidlalo emihlanu kuphele isizini, unxusa abadlali bakhe ukuthi bazimisele futhi baqhubeke nokuqoqa amaphuzu. Inselelo elandelayo yeSundowns izoba umdlalo osekuhambeni neCape Town City FC. uCardoso ugcizelele isidingo sokuhlonipha izimbangi kanye nomncintiswano, futhi wakwenza kwacaca bha ukuthi angeke kube khona indawo yokuphumula. Lo mqeqeshi uphikelele endleleni engapheli, ephusha iqembu lakhe ukuthi liqhubeke nefomu yalo eqinile kuze kube sekugcineni komkhankaso, kulokhu akuchaze njengomqhudelwano onzima nodimandayo.